Isolezwe likhipha udaba ukuthi umkhokha wothuthuva komaskandi eSwatini kubangwa ekaKhuzani. Isolezwe libhalile ngodaba olwenzeka eSwazini. Siyazi-ke iSwaziland yizwe elingomakhelwane la eSouth Africa, akukho kude kakhulu. Lubhalwe uCharles Khuzwayo, lapho nesithombe sikaKhuzani ukuthi uKhuzani unxuse abalandi bomculo bamaskandi ukuba behlise umoya kulandela ukubulawa komunye wabo eSwatini. Ukungaboni ngasolinye kwabalandi bakaMaskandi sekukapakele eSwatini. Ngemva kokuphuma isidumbu kubangwa ukudlala kwengoma kaKhuzani. Idlamlenze Mpungose ejoyintini. Ngokombiko wephephandaba laseSwatini iTimes of Eswatini, uMcebo Dlamini wasesiGombeni ugwazwe wabulawa ngumsolwa uMnumzane Thobani Sizwe Dlamini oneminyaka ewu-30 ngenxa yokungaboni ngasolinye ngokudlala kwengoma kaKhuzani. Ngokwencwadi efungelwe efundwe eNkantolo eNkulu yaseSwatini njengengxenye yesicelo sebheyili, umsolwa uchaze ukuthi ingxabano phakathi kwakhe nomufi idalwe ukudlala kwakhe ingoma kaKhuzani, okucasule umufi nabangani bakhe. Uthe kuqale kuyimpikiswano kwagcina sekunezinsongo ezishubile. Umufi nabangani bakhe abebehlome ngamabhodlela kabhiya nezinye izikhali ezingadalulwanga bangimpintshele ekhoneni ngaphakathi ejoyintini bangivalela. Ibingekho enye into ebengingayenza kodwa ukuzivikela, kusho amaphepha asenkantolo. Ubuye waveza ukuthi ushawe waze waquleka. Ukuze aphunyuke uthe uze waphoqeleka ukuba avule intuba yokugwaza umsolwa, okuyisenzo athe ubeziphephisa ngaso. Lelo qhinga lingisebenzele ngoba isixuku sihlakazekile, kodwa ngebhadi washona umufi. Nami bengingafa ngalo busuku. Emuva kwesehlakalo umsolwa uboshiwe futhi wabeka icala lokubulala. Wenze isicelo sebheyili enkantolo enkulu esiphumelele wabe esekhululwa ngo-50,000 elangeni. Imali yaseSwazini ithiwa iselangeni, ingakho-ke no-E 50,000 elangeni okuyimali yaseSwazini. Ijaji ebelengamele leli cala uMamsi Dlamini liyalele umsolwa ukuba akhokhe u-3,000 elangeni owucash abambise ngenye. Ethintwa uKhuzani ngodaba uvumile ukuthi lufikile ezindlebeni zakhe. Khona kunjalo, lokhu kuyisihlava esingesihle nami engisikhuzayo ukuthi akube khona ukubekezelelana kushaya uKhuzani ngezinqamulelayo. Akusona isehlakalo sokuqala ukufa umuntu ngenxa yengoma kaKhuzani. Ngesikhathi ingoma yakhe yesihloko esithi Umjolo ihlomisa unyaka ngo-2023, umlandeli kaKhuzani wasempangeni eneminyaka ewu-24 wabulawa ngowembangi oneminyaka ewu-25 kubanga ukunqoba kaKhuzani. Nango-2017 kwinqobo kaMaskandi Festival eyayiseCurries Stadium eThekwini kwadutshulwa abalandeli ababili, kwathi abahlanu baphuthunyiswa esibhedlela ngenxa yempi eyaqubuka phakathi kwabalandeli bakaKhuzani nabakaMthandeni. Ngaphandle kombango walaba baculi, eminyakeni edlule kwabulawa abalandeli abangaphezu kwabayisithupha ngenxa yokuncufana kwendidane noMgqumeni kanye nokwakungaphakathi kukaThokozani Langa noBhekumuzi Luthuli. Ngonyaka ka-2016 kwagwazwa kwabulawa amalungu eqembu likaMaskandi abafana bakaMola eBoksburg eGoli ngenxa yombango wengoma. Abashona lapho ngomxolisi Hlabane Lehlohonolo Mofokeng noLebohang Dlamini. Lezi zigameko zenza owayengumphathi wokhozi uWelcome Bhodloza Nzimande nomsunguli wama-SATMA Awards uDumisani Goba bathatha isinqumo sokuvala umculo wendidane nokaMgqumeni. Abaculi bahlanganiswa ngo-2009 ukuze bakhumelane umlotha ngaphambi kokudlula emhlabeni kukaMgqumeni ngoDisemba 19 ngalowo nyaka 2009. Inkosi yangakubo uKhuzani uZakhe Mpungose
neyayibamba ngakubo kaMthandeni inkosi uBonga Mdletshe kanye noMthandazo uThulani Dr 3 Second Kwanyana bazama ukudala uxolo phakathi kwalaba baculi kodwa kwanhlanga zimuka nomoya. Indaba yeSolezwe ifundeka kanjalo. So udaba lolu libhalile lapha kwiSolezwe mayelana nesigameko esenzakalile eSwazini ngesimo sokubanga ingoma. Kodwa ke ngakusho nengakuveza asikho isidingo sayo yonke into esuka yenzeka. Umuntu othanda umculo thizeni namanje ngisayibuza uhlanganaphi nokuthi omunye umculo wenzani, cause wena usukuthanda lo mculo uhamba naye ekuchaza ngayo yonke indlela. So qhubeka-ke nalo nto leyo uphile nakho ukuthi wena uhamba nomculo thizeni okanje kanje kanje. Ukuthi omunye umuntu ukanjani lokho angik-understand ukuthi kurelate kanjani entweni osukuyenza ngoba nohamba nomuntu ohamba naye. Kuyafana ku-TikTok uthola abantu behlala ama-hour beyohlaziya ama-album okhuzana akayihlaziwe ayidelela. Yizo zonke izinto lezi ey'gcina zikhanda isihlava kubantu abaseceleni ukuthi ku-right lo mculi lo uma sizomtreat-a kanje sikhulume ngaye kanje online singakhulumi izinto ezinhle. Sidelele, sigcwaneke, sikhulume noma yini ngaye. Noma umuntu eseyedlalela ingoma omunye umuntu ubona ku-right ukuthi amlwise lo ukuthi uyidlala lo ngoma iyabheda. Ibheda kanjani umuntu ingoma adlala ingoma ayithanda ngemali yakhe? So angi-understand noma ingqondo encane or ungasebenzi ubuchopha bukho kodwa khona into engahlakani kahle. Umuntu omthandayo angeke kuphila yena yedwa la emhlabeni, angeke kucula yena yedwa everywhere ukuthi noma usuhamba nomculo thizeni sekumele kuvele yena yedwa. Ayikho loo nto leyo. Okukhomba ukuthi kukhona lapho ongasebenzi kahle khona kwengqondo ngoba ngeke ize yenze. Akekho umuntu ozophila yedwa operate yedwa nje ngoba nakho uthandwa yinina ngoba senithi niqhawe leli sekumele yonke into ibe ngaye. Ayikho loo nto leyo. Umuntu nomuntu uzophila into afuna ukuyiphila. Umuntu onabalandeli bakhe bazokhuluma ngaye noma inini bethanda abanye noma bengathandi. Ohlala bekuveza uyodlala emaredweni uyodlala ko-TV. Whether nina nithina apha ensukwini khona akushintshi lutho lokho. Anilawuli nina umhlaba ukuthi nifuna nenzeni. Lokho kusuke kuzokwenzeka whether you like it or not. So abantu abastikhe kulo muntu abamfavorayo nabamthandayo beqhubeke nempilo. Bayela lama comparison abahlale bekwenza usekwenzile ukuthi ubani akakwenza ukuthi i-competition unnecessary. Umculo wakho lo mthandayo uma uthi umculo kumhambela kahle sticka lapha uphume komunye umuntu. There's no need kuze kuvule nama live ko TikTok nikhulume indaba nelande indaba 5 hours 10 hours khusane this umthandeni this ini into engenazi unnecessary. So abantu abakhule bezame abantu ukuthi bevule ingqondo bebe badala. Sekunelunga lomndeni elingekho elilahlekile ngenxa nje into yokhuzana. Khuzana uyaphila umndeni wakho uyaphila abantu bakubo bakhona. Wena lapho khona usulimele umndeni ukulahlekela ngokukhulumela umbani lo mculo sokuthi uyamkhulumela ongakwazi nakukwazi. So abantu abakukhule ngempela beyibuke ngenye indlela nalo umculo ulwelayo awusize ngalutho asicontribute lutho awusenzele ifokhona. Akunamcimbi efika emakhaya in the name of akuna uniform ethengwayo ukuthi hayi ngenxa ukuthi ke nginabalandeli abaningi nansi uniform ukuthi nansi indawo ezosiza izinkulisa izingane zesikole ezincane ama crash ogogo omkhulu konke lokho akwenzeki akunamakhambani afikayo ngabo kuloba leyo ngcosana nje lo osizayo umculi thizeni makuthi khona nakho kodwa the way okwenza khona akujabulisi at all. Angazi mina it's not like lo mculo maskandi umculo omkhulu mhlambe udlalubi umculo nje obest eKZN nakwamanye ama province nabanye abawuthandayo ukuthi hayi kunomculo maskandi kanje kanje. So understand abafiki abantu bakwaMaskandi kulize ngelesifunayo sisalwela i-recognition but there's something about it ezokwenza ukuthi njalo sikhulumeke kabe sivele kabe. Amaxhasi bazosondela kanjani emcimbini kaMaskandi uma sisayiphatha kanje. So bekuyilokho nje bengifuna ukuveza iSolezwe belibhale ngalolu daba olubuhlungu esingalithandi into enjengala sifisa ukuyibona. Abantu abajabulele abaculi abathandayo abalandeli abasupport abaculi abafisa ukuba nabo kuphele lapho. Omunye umuntu akangeki lonto le. Ngiyabonga.